Uyingane zokuthi ake nginibile namukele kuzo zonke iy'ndawo la kuzofunywa khona le video. Uma uqala ungena kule channel ukuthi sikawucindezele usubscribe. Ukusiqalela nje la udabula uqale khona ukuthi kwenzakaleni. Uthi ngicela ukuhlehla yebo ngingakwazi ukuchaza. Okay. Yeah. Sengaqala? Ya ungaqala kunankinga sisi. Neshuthi lo mlisi wabo umntwana ethi mina endlini silala nawe usisi wama wengane. Futhi la iqale khona sengikhona futhi usifice esesilele nje phakathi nobusuku. Mayinokha bephuze vele sesiyamazi ukuthi mayiphezulu umuntu onodlanga umuntu ohluphayo. Singamvulele eminyango. Ngoba usisi wami beqeda ukungichaza bekade sikhuluma nosisi wami engichaza ukuthi yazi ubaba wengane ungitshela ukuthi ufuna ukokwenza ama-test mina yena nengane uthi kumele mina sikhiphe 1.5 1.5 kanti sikhuluma nje lo mfana uncondile eminyango yakuzwa konke sikhuluma nosisi ngaphakathi. Uthe esuka lapho wabenoka mangabe enoka masingamvulele enoka nje ngiqonqoza kakhulu khohlo ngoba kwazi wabuza omunye umakhelwane umngane wakho ukuthi hayi bokwenze njani la kubani loshaya isicapha samthethe nayo nangu umngane wakho la uthula basathi wazama ukumkhuza hayi uthe mamkhuza ke singafuna ukumvilela vele akhahlela isicapha wangena kwami ngase ngilele nengane ilele usisi emini uthe mayingena khona nje isho ukuthi wakhuluma nosisi wakho athi yini ungiqambela amanga usisi bakho uthi mina ngifuna ukwenza ama-test indaba uqamba amanga into engayibona ukuqala wathi mayiphakamisela isandla ngabe sengixhuma ngithatha ingane lencane ngibaleka nayo ngabashiya bona bobabili endlini bela bathe mabelwa baze baphumela eminyango ngaphuma nengane mina ngabaleka ngamemeza omunye untombazane omakhelwane ngifuna solamula naye ingane ngayiphosela usisi lohlala nomakhelwane saphuma nomunye untombazane samemeza thema simemeza la ubaba lo sasimemeza ubheki mayingavuki sambona inuma wengane futhi esephunyile baba wengane egijima ngejubane enyuka sabe sesimlandela sifuna ukuthi sekwenzeke wenze njani ngoba ebaleka hayi samjaha samfica komunye umuzi le balekela kuwo-ke abantu ofuna ukufunela amaphoyisa sithe masifika kulowo muzi-ke sazama ukufunela amaphoyisa sithe salindele ukuthi amaphoyisa-ke ebuye mhlawumbe ebhekhe kithi noma ebuye ezela kithi ezobheka kwenzakaleni kwakhona omemezayo uthi khona into eqhumayo engathi igesi sithe makuphumela phandle wathi kuyasha masithi sobheka ukuthi kushaphi kanti kusha izindlu zethu babuye ngale station masiphuma salokhela izindlu lesihlala khona hayi siphume ngamajubane sigijima sifika into yokuqala safika sayimbuza sabuza ingane ngoba sasathi ingane siyishiye kumakhelwane wethu sathina iyiphi ingane kwathiwa usisi lobe simamsa ingane khona umuntu ofikile kimi wayithatha wathi angilethi ingane masibuza umbone nawe uthi uthi angimbonanga inkinga vele usisi-ke la simbamsa ingane inkinga ubaba wengane akamazi uyasho angimazi umuntu othatha ingane kwaze kwaphawula ingane yayiseceleni kwakhe-ke encane yasho athi hayi umuntu othatha ingane ubaba wengane ngimbonile ithatha kusisi ingane hhayi-ke ifune-ke ingane ayitholakala ifuna ingane-ke kuze kushiya isikhathi sokuthi silale hhayi silale ethi amaphoyisa sozama ukuyibheka ngakusasa hhayi kusa ngakusasa kuzama ukufunwa-ke ingane kanti-ke abangani bakhe bomfana-ke bemfihlile-ke fune-ke umngani wabangani bakhe babemfihlile beze besho ukuthi hhayi ulapho umfana hhayi sizela bemfihle khona-ke ephuma indlela esimthole ngayo ngoba becashe ngaphansi kombhede hhayi beliswe-ke hawu iyiphi ingane hhayi ethi ingane hhayi ngiyazi kuthiwa hhayi bo ingane igcine ezandleni zakho uboniwe nabantu bayasho bakubonile isikhathi kusha la kucima umlilo bakubonile wena uphethe ingane umeme ingane futhi baningi abantu abakubonile hhayi ephike-ke emthathi yamaphoyisa yena e-police steshi-ke mabesho bathi amaphoyisa nje fika amvalele ekhumbini encane e-police steshi bathi akuphela ngisho 2 minutes lemvalele bese washo ukuthi ingane ihambe ngana naye ebrijini ngafike ngayiphosa khona ngathi ungahamba uyosikhombisa hhayi bezeza namaphoyisa mabesho ngoba bathi ufike wayikhipha la echaphozi namanzi ade efake khona emfuleni ufike wayikhipha khona phela isithule Yo manje isizathu mhlambe anizange ngithole ukuthi isizathu esikhulu esenza ukuthi ezebulala umntwana bekuyini mhlambe singasho mhlambe ingxabano yakhe noma wengane iyona eholele thina egcineze ezebulala umntwana hayi angazi kusama ngifuna ukuqamba noma angazi khona manje bexabana noma wengane besingekho isidingo futhi lokho kwenza ukuthi zithathe isinqumo esingaka bese kulunge eshisa izindlu ngoba vele bese shisela ngithi zonke izindlu bese kulungile bengasekho isidingo sokuthi engazebulala ingane. Alright, so izindlu kade eyishisa bekuyizindlu zasekhaya kubo kama wengane noma mhlambe
indawo nje? Indlu kayishisi le ndlu yabo la aqala khona ukukhela umlilo. Okhela indlu yethu lehlala khona nosisi wami. Ngoba Okay. uyasho ukuthi umngane wakhe ngimkhuzile uma ukhela umlilo uthi hayi bo musa ukushisa. Uthi umngane wakhe wazama ukucima bathi bese sibalekile endlini vele. Hayi uthi umngane wakhe ngiphume mangiphuma sengisendlini kwami ngibone sekuvuthile ilanga lomlilo ngithe ukuthi mangiphuma salokho waqala phansi okhela. Yena naye futhi uyisholene ukuthi mina indlu ebengiyishisa indlu yolokhu njani yokama wengane. Inkinga futhi la sirentile ke siqashile esihlala ndawonye endlini. Washa umuntu aphuma ngalutho kasha kanjalo nengane yahamba. Yo. Zinjalo-ke wey'ngane zakwethu, mina ngiyafisa ukuthi ngizwe umbono wakho wey'ngane. Le nto-ke kuthiwa-ke yenzeke eThekwini wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuthi ngizwe umbono wakho lapha emakhaya ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba lomlisa othe-ke wabulala-ke umntwana wakhe ngalesihluku esithanda ukuthi-ke sibe nzima kangaka wey'ngane zakwethu. Sengifisa ukuthi ngizwe umbono wakho lapha emakhaya. Ahlanga lapha kwi-comment section, ungawuhla kucindezela usubscribe. Sixolise uma kukhona mhlawumbe ukube sitheke sakwenza, noma-ke uma kukhona inkulumo etheke yangaba right wey'ngane zakwethu.